Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Senginalokuthi mengibhekene naye emahlweni ngivele ngivuke lowo muzwa wothando uma sengicabangela ikusasa lakhe. Uyakhuza unembeza, ima-ke ima, uyaphi kuyena? Bafana, muke nilinda amantombazana akaqala aqeda isikole noma niwabona la ngaphakathi ezinhliziyweni zawo ashile uthando, awasenalutho. Nami-ke esandleni mengingaphethe lutho, nasempilweni yami mengingaphethwe lutho. Ebudeni bendlela engiyihambayo-ke ngiye ngavinjezelwa amanqe, esandleni ngingaphethe lutho. Mengithi menginokuhamba naye endleleni hlambe sibambene ngesandla, noma mengabe kade ngibuka emahlweni, eyi avele amamatheke, ngivele ngithatheke esikhundleni sokuthi ngimthathe. Mengithi ngiyambuka enhlizweni yakhe, ushile uthando, akasenalutho. Inhliziyo yakhe seyifana negobolondo nje elinameva ahlabayo. Konke lokhu akufaka ngaphakathi enhlizweni yakhe kuyahlaba. Konke okungaphakathi enhlizweni yakhe kungivusela namahlaba. Uma ngiqaqela yona le nhliziyo, uthi mina ungithanda ngayo yonke. Uthi uyazi angisenendaba mina noma sewungatshena ubaba. Maye, ngiyalwesaba uthando olumnyama elikuleya nhliziyo. Langalimbe mesihleli ngaphasi kwalesihlahla esaqoma ukuhlanganela ngaphasi kwaso, sisabala siyabala uthando, kube seqhuma iphimbo esingalazi nokuthi lisukephi, elexhegu elidala ebelifake izinto ezimnyama ebese zindala, nasebusweni balo limnyama, emehlweni ami vele kube mnyama. Lathi, bantu abasha, ngiyanizwa nje nikhuluma ngothando. Ayi, ah, imbhalobhalo iyakhula, imvunge iyavunguza ngobuciko, imbongi ziyacikoza. Woza woza m-Afrika uzolalela, thamela thamela, nazi indaba zobuciko.